Amahle Maduna. Usiphokazi Maduna uhlala eSpringfield. Njengamanje siku-event yombuso wamaciko la ungena khona mahhala ngazi noma niyani ku-VIP yini kodwa experience yenu mhlawumbe as a whole kumbuso wamaciko njengamanje ningayirate kanjani mhlawumbe? Mina umbuso wamaciko ngu-rate 100% siku-VIP njengamanje bese sikwazi ukungena lapha ka-general lapha bangena mahhala sikhokhile la. Hayi 100%. Ngonyaka ozayo ngenza siphinde simbone ikhona. Hayi sobekhona sikhona. Ama-performance esiwabonile njengamanje bangenile abaculi abahlukahlukene yi-performance mhlawumbe nithande kakhulu noma u-performance enibukela phambili ukuthi niyibone ekabani? Umzukulu. Mina ayika-navigate igcwensi yona engiyibonile ngayithanda iyona futhi engigqugquzela ukuthi ngihlezi ngibe khona emcimbini kamaskandi noma ngabe umuphi ozoqoka kunyaka ozayo esoqala futhi. No siyabonga kakhulu. Ama-username enu mhlawumbe ku-TikTok, Facebook or Instagram umuntu ofuna ukunifolowa nganithola kuphi? Mina uzongithola ka-Facebook nguMehlozi Maduna, ka-TikTok ngu-Pretty Maduna. Ku-Facebook nguSiphoshi Maduna, naka-TikTok nguSiphoshi Maduna.